Okokuqala mengabe uyofuna noma yiluphi usizo, noma ngabe uze kwi-psychologist, noma ngabe uya kwi-social worker, noma ngabe uyobona udokotela umuntu wesilisa, thina umsebenzi wethu ukusebenza professionally. So akekho umuntu ozokubuka ukuthi mawusufikile kithi thina sibuka ukuthi umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane ukuze uzothola lelo sizo. Sizokusiza ngalokho wena okudingayo. And kubalekile ukuthi mangabe umuntu engekho right noma umuntu wesilisa akusho ukuthi mangabe ufuna usizo lo psychologist for example akusho lokuthi mhlambe uyindoda weak yabo noma mhlambe uyisehluleki somuntu wesilisa ngoba khumbula ukuthi ukuze uzokwazi ukuphila kahle ube ile ndoda ofisa ukuba yiyona nawe kufanele ube kahle nasemqondweni wakho uzokwazi ukuthatha izinqumo ezihluzile. So kubalekile ukuthi uzigcine ukahle nawe ngokomoya noma ngokomqondo. So lifune usizo noma ngabe uyindoda kodwa kubalekile yabo lento ukuthi indoda ayikhali ayikho into enjalo ngoba nawe umuntu unemizwa yabo and once imizwa yakho ingekho kahle uzogcina sowuthatha nezinqumo ezingekho kahle ezolimaza wena noma ezolimaza omunye umuntu. So kubalekile nawe umuntu wesilisa ukuthi uphume ulithole usizo ukuze uzoba kahle.